Obingelela umkhozi bafowethu wakamzobe iyona injikajikana ejika njengempisi umshikashiya kamashikana indaba semalini umshiya equshi ke shubhejana bomfo kwaza ngophondo legolide usikhwishi indlendle nophapha ekhanda usigolozo namehla bomvu. So namhlanje ngithe ake ngibachazela abantu ngibakhombisa isibonelo esihle. Namhlanje ngiphethe iToyota umsebenzi wami wethonga. Le Toyota engiyiphethe imodel entsha ka 2019. Ngisanda kuyikhipha ke egarage babonile abantu benza ivideo ngikhipha le moto egarage for proof namaplate angawafaki ngisenza nje example yokuthi ngiyithathe egarage umuntu angasho ukuthi ngiyithenge endiyeni kusasa ngoba phela niyathanda ukukhuluma into yenu enijwayele but abanye ke siyazi bahlonipha ba respect abafika la ekhaya bahlonipha baphinde ba respect bakhumula igqoko idolo lendoda lihlabe phansi indoda endala umnomzane esishadile mayifika la ekhaya idolo ifika ihlabe phansi ngoba phela nami ngiyindoda hayi ukuthi angiyona indoda ukuthi iminyaka yami emincane akusho ukuthi angiyona indoda. So ngiyafana nomuntu omnomzane. Namhlanje ngithe ake ngichaze ngale moto le moto into eyenza ukuthi ngiyithengiswe idlozi lami na ukuthi ngiyakhona ucabangela abantu nikhumbule ukuthi ngiye ngabeza abantu ngathi abeze la ekhaya bezothatha izinto mahala noma bengenayo imali bakhanyisa ngalokho abakukhanyisayo bathatha izinto bahambe boyisebenzisa babuye bakhokha abantu beyigubhu zo 40,000 nezo 20,000 ngathi abantu even noma ngafika no 5,000 noma ngafika no 10,000 afuna sika 60 uzosithola cause ngikhuluma ngento engigarantile babuya abantu bezokhokha ababaleki mawufike la ekhaya vele uzolanda into angeke uzubaleka. Ngifikileke ekhaya kaMkhozi kwaMzobe khona ke la ekhaya la ngisebenzela khona nginesigodlo khona la siphakamisa khona abantu sithwalisa abantu khona abantu sibanikeza izinto zokuphila sibanikeza nezinto zenhlanhla kuya ngayo umuntu uthi ufunani kuya ngayo ukuthi ufunani into oyifunayo. Inamba esitholakala kuyona ithi 0787336068 uyasithola ku WhatsApp uyasithola kuma calls mawusifonela singayibambi ifone ukusho ukuthi busy uzosenzela ivoice note ku WhatsApp bese uyalinda ukuthi si respond because baningi abantu esikhuluma nabo baningi abantu esiba attendayo angeke sisi-attende wena wedwa futhi sisuke singalaphi wena wedwa. Ngiphinde ngibonge futhi kubantu bangaphandle abafika la ekhaya abasuka emazweni angaphandle beze bezokhokha uma izinto sezenzekile because ngasho ngathi vele angijaha ukuthatha ama price umuntu uyabona into ukuthi iyenzeka yini before bese yabuya ezokhokhela into asayibona. Siphinde sibonge ke futhi ngasho ngathi ngiyalikhuluma iqiniso ngeke ngize ngiwaqamba manga ukuthi mina kule level engikuyona ngiphakamisa uZuma waseThekwini ubaba dokotela ngiye ngayisho lonto ngabachazela abantu ngasho ngathi no umuntu ongiphakamisile mina uyena lokho ngeke ngize ngikufihle. Ngifike before kuyena nginemali ewu10,000 rand ngangakabi nayo imali ngisawumshana ngafika nemali ewu10,000 ngathatha isigubhu sa 30,000 ngasithola ngenhlanhla ngasithatha leso sigubhu isona ke saqala ukungidonsela ngabuya futhi ngazo ikhafi imali yakhe naye ngimkweleti ngamnika imali yakhe u20,000 ngasala ke ngase ngiqhubeka kulo msebenzi wethonga but not ukuthi nganguthwalela cha into ngangiphakanyiswa nginikwe into yenhlanhla isigubhu senhlanhla because ikhona igubhu zokuthwala khona igubhu zenhlanhla nala ekhazi khona naseyindaweni nakwezinye inyanga futhi uyathola lezo igubhu. Isigubhu engangisitholele kuzuma kangasona sokuthwala kakwesokudonsa kwesenhlanhla iso futhi esangisebenzela engasikhokhela 10,000 kwaphela isonto sawenza 20,000 ngawubuyisela ngaqhubeka ngenza izinto zami kahle but ekhambeni kwesikhathi ngicathi sesingikhavelile imali ewu300,000 ungakapheli nje u2 years ungakapheli nje u3 years ungakapheli ngisho unyaka ngicathi kwaku 8 months ngabona ukuthi no sikwazile ukungisiza ngaya ngokuphuma ke ngiye ngaphandle ngiyofuna nolwazi ngoba nami ngumuntu oyinyanga ophiwe lo msebenzi lo wedlozi. So asibonge singafihli umuntu silikhuluma igama lakhe sisho ukuthi hayi no ikhona into enhle akwazi ukuyenza noma ngeke ngize ngimgarante kokunye yena ozaziyo ukuthi uhamba agcinephi but lokho kwenhlanhla ngoba nami ngakuthola kuyena ngingasho ukuthi ngiyakugaranta mawufika kumina ubuza noma ngafika kumina uzokhuluma into ebhedayo ngaye mhlambe uma ukuthi lo nto iphathelene nomuthi wenhlanhla nezinto zenhlanhla nezigubhu zokudonsa ngingakhona ukumphikela ngimmele but kokunye angazi ngoba angilandanga kokunye mina ngalanda kuyi1 ngibonge nedlozi lami umsebenzi enginikeze wona ngiphinde ngibonge nabantu engibahloniphayo mabefika la ekhaya siyahloniphana ke
ngoba abantu mabefika la ekhaya bafika bakhombisa ukuthi bayahlonipha, bafike bangihloniphe njengomuntu osemdala ngoba phela ngimdala uma ngimngako ukuthi wena mhlawumbe neminyaka u60 uma ufika la ekhaya uthatha neminyaka u60 uzobona ukuthi ngoba umdala kunami kufanele ungangihloniphi, fanele kube mina ohlonipha wena. Cha, kwenzeki kanjalo. Uma ufike la ekhaya usukufike emzini wami noma ngingawona wami ngqo wakhe yimina kodwa ogogo nomkhulu amakhehla la ekhaya ngoba la ekhaya kunamajaji asezulwini. So ngifuna ukuthi abantu bakwazi lokho ukuthi umsebenzi uphakanyiswa yini nokuthanda abantu nokucabangela abantu nokunikeza abantu izinto bayithatha bayisebenzise babuye bezokhokha babonge baze ba-ede nangaphezulu basho ukuthi no yinhle into senzele yona. Kwenye indawo sifikile kwathi 100,000 kwanzima nokukhokha ngoba asinayisho yokuthi lento esiyikhokhelayo izokwenzeka yini. Ngizonivezela imoto ukuthi yintsha eyamkhozi le moto le, it's my private car. Nganitshela ngathi imoto ezomsebenzi ngeke ngize ngiyiveze imoto engizonivezela zona ama private car, but ke nansi ke private car yami engisebenzisayo akusayona ke Golf 1 le blue ebeniyazi, akusayona le ngayidayisa. Sengithenge manje imoto yaka Toyota Corolla. Ngizonivezela niveze ngemumva ujikeleze bavezele ngemuva bazivezele number plate ukuthi number plate ayikho, uyithenise nje kahle camera bese uyayiphakamisa uhambe uyobheka bavezele ngemumva babone ukuthi imoto yintsha. Sikhuluma ngento ekuyiyona, sikhuluma ngento engingayona, sikhuluma ngo-original wento. Asiqamba manga, lento yokuqamba manga into esingakholelwa kuyona. Ikhiye nazi, ikhiye lezi zale moto. Le moto iyastarta, hayi ukuthi imoto engadumi. Iyastarta izokukhombisa ke. Iyastarta manual awujikeleze ngale ngemuva izophuma ngala. Manual you6 forward imoto engihamba nayo 6 forward yonke into iyasebenza kuyona. Mahutha khona ayikho into engasebenzi, everything khona kule moto iyasebenza yintsha, it's brand new. So umona ke falezi into beyisebenza umuntu Bheka futhi amawindi ngipress ibutton bese lishonela phansi ewindi. This is a new latest 2019 Corolla Toyota. Siyabonga. Icishe